Dokotela, Awu, siyabingelela. sawubona. Yebo, siyabingelela kakhulu kubabukeli nabathandi bohlelo uThenjiwe TV kumsombuluko wamaqiniso. Namhlanje ngizothi asibonge ithuba lokuthi siphinde sidibane. Siyajabula kakhulu ukuphinda sibe nabafowethu ngoba isikhathi esiningi yokuthi abantu bomndeni owodwa kuzwakala ukuthi babhubhile, balimele, kwangababikho osindayo, bashona bonke. Namhlanje sizobheka leyo nto nje, ilokho nje sizokubheka ngoba sibukile ukuthi uDisemba iyona nyanga engemnandi ngoba wonke umuntu uye ekhaya, wonke umuntu uye ekhaya, wonke umuntu uye ekhaya. Bese kutholakala manje ukuthi abantu baba nezingozi ezibehlelayo ngale nyanga. Manje basizokhuluma ngalolu hlelo lwengozi. Sizokwenza indlela yokuthi umuntu ubuka le video nomuntu osilalele lokuqaphela ukwenza uhlelo lokuqaphela indlela yokuhamba ngoba abanye abantu njengamanje sebeplanile, sebebhukhile ukuthi bayahamba bayovakasha ey'ndaweni ey'thile, bahamba nemindeni yabo, bakhona bangeke babuye ngesimo salento esizokhuluma ngayo. So ngiyacela ukuthi wonke umuntu osilalele njengamanje azinikeze ithuba njengoba ngisayindlalela, ngisachaza ukukhuluma ngani. Ngizama ukuveza isithombe nomqondo ukuthi sizokhuluma ngengozi lena kuthiwa kuvalwe ngehlahla emzini othile babhubhe bonke, amabhokisi ebeyisithupha noma ebeyisikhombisa, kuzoshona nje ingane encane. So sizokhuluma ngakho ukuthi kuqaleka kanjani futhi uma sekuqalekile yini eyenza ukuthi kungapheli kalula, kudalwa yini khona lokho. Sizogxila lapho nje. So yilokho engikushoyo. Ngibonga nje ithuba lokuthi-ke sibe nani nomphathi wohlelo njengoba exolisile ukuthi ube late. Inkosi yami, sohlezi sixolisa ngoba asithandi ukulahlekelwa abalaleli nabasupport bento yethu. Siyafisa kakhulu ukuthi nihlezi nithokozile ngaso sonke isikhathi. Ngingena kanjalo-ke ubaba Mnguni lo enikhuluma naye enazi kahle ukuthi uhlezi nani ngomsombuluko. Ngizosho njalo namhlanje ukuthi isixwayiso ngokubhubha komndeni. Siyabonga kakhulu. Before siqhubeke nje ngicela ukunibonga abahlali nge-support enisinika yona. Sibonge bonke sebesubscribe-ile kwi-page la Dr. Mnguni. Ayanda ama-subscribers kumanje nje sihleli ku-over 5,000 subscribers. So nje siyabonga kakhulu ngokuthi ni-subscribe. Siyabonga, it means a lot to us. Ninganceni nanoma inini nje ukusinika i-support. We appreciate i-support yenu. Niqhubeke abangaka-subscribe kumahhala ukusubscribe ku-YouTube uDr. Mnguni TV na kuThenjiwe TV kanye noThenjiwe Comedy. We really appreciate i-support yenu. Siyabonga. Udokotela nje uyothenga i-room divider nje kupheleni kwenyanga ukuthi afake le certificate nje sokuthi 5,000 subscribers. Abakhona ku-YouTube bayazi ukuthi hayi akululanga ngempela ukufika. Abanye abantu they take years just to get 100 subscribers. So siyabonga kakhulu, siyabona nama-views, siyabona ukuthi abantu bayabuka. Bese ngicela ukumxolisela udokotela kulabo abafaka imibuzo kuma-videos lawa esiwenza la kanye nama-videos asephejini lakhe ku-Dr. Mnguni TV. Ngicela nibuye nikhumbule ukuthi siyasebenza. Udokotela usebenza ngo-5 ekuseni aze aphumule
ngo-9 ebusuku njengoba esuke sezongena lana mekuwu-Monday. Ngezinye iy'nsuku-ke angimazi uphuma ngasikhathini kodwa ngiyazi ukuthi uphuma late, so akalitholi ithuba lokungena aphendule ama-questions. Njengoba sesiyifake inamba, kungcono ukumthinta kuyona inamba. Nakhona uma ngabe kuwukuthi kwi-consultation angeke akwazi ukukuphendula, kodwa uyathembisa ukuthi yena kodwa okusalayo uyogcina ebuyile kuwena. Kodwa into elula kakhulu ukuthi ufone ubuze i-address, uma nuze ekhaya uzosizwa khona. Doctor, uthini wena lapho? Awu, ngiyabonga kakhulu ukuthi uyifake, bengithi nami ngizoyiphefumula. So usuyiqedile, nami ngiqhubeka lapho nje ukuthi cha bakwethu asikho la ngoba sidlala, futhi asikho la ngoba singazi senzani. Silapha ngoba sizabantu. Into eyinkinga-ke isekuthenini ngalesikhathi sikhuluma nawe wena ongakasukumi, khona abangafune kusukuma, abangafune kulinda esithi masingena la siphuma bethi cha siyasondela, sifuna ukufika ekhaya. Ubabona abantu sebela, awusakwazi manje ukubashiya. Enye into elimazayo eyenza ukuthi mhlawumbe abalaleli nabathandi bohlelo lami baphazamiseke ile yefoni. Uma ngishaya amathambo angiyithinti ifoni ngoba ngisuke sengisemoyeni. Uma sengiqedile emoyeni mhlawumbe sengenza umsebenzi othile, insebenzo engiyenzayo yonke bese yenza ukuthi-ke lo muntu agcine azi ukuthi cha sikhona siyanidinga. Mawufonile angangena, thuma nje umyalezo, ubhala ifonini uthi nje cha ngicela ubuyele kimi uzokwenza kanjalo. Ngale ku-WhatsApp ngiphakamisa ukuthi umuntu akenze voice note ngoba uzoba nalo iphupho lakho libe lingaka. Ngingakhoni ukulifunda ngiliqede ngesimo sokuthi ngihlala ngibhizi, nokuba bhizi kwami kokunye awukwazi uma unika abantwana ukuthi bukani ukuthi lo muntu bethini. Awukwazi ukwenza lokho ngoba umuntu usuke ekhuluma nawe, usuke umuntu edinga wena njengomdokotela wakhe ukuthi akutshele inkinga yakhe. So ezinye izinto zidinga mina ngqo, ingakho-ke kube ngathi kuyasinda, kodwa ngeke ngingabuyeli kunini. Mhlawumbe unephupho wenza voice note, unombuzo wenza i-voice note iyalaleleka, uyakwazi ukuthinta ulalele nangumuntu ethi nawe uthi awukwazi nokubhala, ugcina usukhuluma ukuthi hayi ngicela kube nje bese-ke umuntu yasizakala. Ngibonga ukuthi-ke usisi ayihlambulule leyo ndawana njengabantu-ke abaziyoni. Asikwazi ukungena esontweni singahlambulukile, sikale sihlambuluke. So leyo ndawana nje ngiyacela impela ukuthi ngibonge ukuthi ayiveze ukuthi cha sikhona, ngoba naye uyangithinta ukuthi hayi bheka abantu bakho ngapho, ngithi ngibhizi, bheka abantu bakho nabo bebhala nabo bekudinga bengakutholi. Kube ukuthi lokho. So-ke siyabonga kakhulu, ngikholwa ukuthi-ke wonke umuntu ulaphekile ukuthi hayi ngoba kudlalwa ngani, hayi futhi ngoba ninganakiwe, cha ninakiwe. Sihlulwa yilaba abavele beze straight bethi sehla kuphi noma sijika kuphi, ithini i-GPS yakhona, i-location. Ibona-ke abasihlulayo ngoba bavele beze bese bedinga isikhathi ngoba sebela. So siyacela ukuthi ningapheli amandla ngoba vele njengoba nifona nje, ingoba into esiyikhulumayo niyazizwa futhi ziyaniphilisa. Number 2, uhlelo lwasungulwa uSisithenjiwe lwaluzekini vele, njengoba beletha abantu la kule TV show yakhe usuke enzela ukuthi vele kusizakale nina. So ngiyazi ukuthi kuyanikhalisa-ke mase nidinga laba bantu ningasabatholi, ingakho sizehlisa kunina nabanye oza kwethu. Usisi ake abameme la, ngiyabakhulumela kuleyo ndawana ngoba angimi ngedwa onale nkinga. Mhlawumbe uyile komunye, wafona komunye wangamthola, ngiyabakhulumela ukuthi chabo ilesi simana nje esenza ukuthi sibe nalo. Bekezelani, kuzawukhanya, kuzolunga. Ungafoni noma ungabhali usukhuluma amagama akhombisa ukuhluthuka. Cha, ngoba thina sihluthukile, siyanithanda nje. Bhala nje baba, buyela kumina baba, ngisendaweni ethile ngididwa ukuthi. Siyakwazi ukuthi usizakale. Inkosi inibusise.
Amen kuleyo ndawo. Yazi muthi into yaseziyoni khona le video esayenza engiyifakile mina engimbuza ngathi kuzofanele siwenze u-live cause iyangihlula mina ukuyiphendula. Ngathi kuzofanele siwenze ngelinye ilanga ngomunye wemsombuluko u-live la bezoyibuzela khona ama-questions mayelana ngenkonzo yaseziyoni. Mhlampe kuzoba into ya-next week. Kodwa-ke njengamanje mina guys ngicela nazi ukuthi lolu hlelo akulona olwami lwenu. Ngicela nibuze imibuzo. Namhlanje ngicela singabuzi amaphupho, singabuzi izinto ezingaxhumi kwi-topic esikhuluma ngayo. Sikhuluma ngendaba yokuthi umndeni ulimale noma ushone engozini eyodwa. Kudalwa yini? Kungavinjwa kanjani? Nokuthi uma sekwenzekile fanele nenze njani niwumndeni. So mangabe ninemibuzo eqondene nalokho, ngicela nibuze. Dokotela, mina ngakhula kuthiwa asihambi ngemoto eyodwa. Ukuthi ngisho ngakuthiwa sasisuka mhlambe mesisuka ekhaya elikhulu emafamu siya eThekwini sasingagibeli iteksi eyodwa and ayegqagqana-ke amatekisi uthola ukuthi enye izofika ekuseni enye ifike emini enye ifike ntambama noma ibhasi kuthiwe nje singangeni ebhasini elilodwa. Kusuke kwenzekelani lokho ngoba ngisho namanje uma sihamba ke kuthiwa ningabhukhi ibhanoyi elilodwa fanele abantu bahambe ngamabhanoyi ahlukene. Ngabe yini esuke idala ukuthi kufanele kwenziwe lokho mina ngabe niwumndeni? Ngokujwayelekile ngiyengithande ukuthi into ngiyiqale phansi bese ngiyembuzweni engikholwa ukuthi ke sofikisana lapha sohambisana akekho ozosala. Kunalento okuthiwa udwendwe. Udwendwe kusuka abantu bomndeni bebhala incwadi ukuthi sicela nisiphelezele siyoshadisa umntwana othile noma siyoshadisa ingane yethu bese kuthiwa ke udwendwe. Uma kuthiwa udwendwe kusuke lapha kuzohanjwa kuyodlalwa abendawo bonke bephelezele ingane yendawo kuyiwe lapho ke wakhona. Bese ke kuba khona othi lolu dwenda luzukufika lapho. Lo muntu osho lokho kuyenzeka ukuthi mhlambe insizwa idlalise intombi yasendaweni la kukhona lo makoti azomlobola mhlambe ngokuphunyuka kolimi agcine sedlalisa enye intombazane esigodini esisodwa ngoba ngokwesintu sakaZulu sasithi mawuzoqonywa endaweni usibari wawo wonke lamantombazane ungabe usaqonywa yenye usibari nje awukwazi uqonywa yenye. Kodwa uma usuqonywe enye intombazane khona la endaweni indawo isinjani isinenkinga ukuthi ke lo okuyena yena umnikazi wakho awusezukwazi ukuthi makunezinto ezinto umshado izibizi ingqiba masondo ngeke kusamenyezelwa manje ngenjabulo ngoba abalapha phela entombini le ubusuyidlalisile nabo babhekile ukuthi wenza njani. Bese kutholakala manje lento ke eqala lapho ukuthi malizophuma kudwendwe ke seluyali kwamkhwenyana lo yamntwana umkhwenyana asamshiyile uyena lo osehlangana nabazali bakhe sebeyahamba sebeya enyangeni befike enyangeni befune umuthi. Lo muthi abazowufuna igama lawo kuthiwa udwendwe lwengcuba. Umuthi lowo ihlahla igama laso kuthiwa udwendwe lwengcuba. Lento ichaza ukuthi ke uma befika manje sebezodlala inkomo ekade izobulawela umakoti noma azohlatshiswa yona ngale azoyicholisa kuvele kusifile. Uma kusifile inkomo injabulo ayisaba khona ngoba phela inkomo ezohlatshwa manje sekuphelele bonke abantu iyingcuba isiyifele. So injabulo ayisekho lapho. Number 2, uma kuzothiwa sekuyahanjwa sekuyokushadiswa sekuyafika laphana sekulimela abantu sekuyafika laphana sekufe mhlambe abathile abasemzini lapho ayisekho injabulo udwendwe alisemnandi selunengcuba. So iqala lapho ke lento
bantu abakhulu yokuthi ke uma kuthiwa izingane ziyahamba mhlawumbe umndeni uyahamba kuyiwa mhlambe eholidini elithile noma kuyokuphi kube khona abangathandi sebezothatha lo hlelo kwemanje lwalengcuba ukuthi ke lapha elilindelwe khona abajabe injabulo yabo ibe ingcuba ngoba ngalesikhathi lesi nizohamba niyaxoxa hayi siyahamba impela sekhaya elikhulu hayi siyahamba impela sendaweni ethile hayi bese kuthathwa lento kuthiwa udwendwe lengcuba kuthathe nalomvala sangweni kuthathe lo mlahlankosi lento kuthiwa umlahlankosi ayisebenzi ukuthatha isidumbu kuphela kodwa yasebenza ekuthenini nina nilahlwe yidlozi ngalesikhathi niphuma nina lapha nihamba kuthatha lo mlahlankosi kuthathwa lelo dwendwe lengcuba sekuyahlanganiswa sekuyogezwa endleleni la kuhamba khona izimoto la kuhamba khona bonke abantu sekugeza umuntu ngamakhuba lathile hayi ngalawa kuphela engwabalayo ngamakhuba lathile ugezela ini manje ugezela ukuthi nina nimbathwe yileli ithunzi ngalesikhathi selidlula la nigibele nonke kulomndeni nonke nomndeni lapha ekhumbini noma ngabe ilezi imoto eyilasha imndeni noma biyimoto ethile niphelelela nihambe idlozi ngoba selililahlile lento sizophenduka manje ingcuba ngoba injabulo sezokuba khona niyafika lapha kuqhuma isondo lenu nimane niphaphalaza imoto kushone wonke umuntu niyafika lapha ukhamba umfana oyidakelwe noma uyijabulele amana angene kunina kushone wonke umuntu ofikayo abona ukuthi le ngozi bengafanele abantu bafe kodwa ngoba sekuthatha umlahlankosi umlahla abantu nalunjwa ngawo lento isizohamba nani isizoba yifu kini ake nifike lapha eniyakhona lapha abalindele sebezokwenza njani manje sebezojabha lolu dwendwe ngeke lusaba impumelelo selizoba ingcuba lento le esikhuluma ngayo ayisebenzi ngokomndeni wonke kuphela kodwa iyasebenza ngokuthi uma abantu benenkinga nawe awukwazi ukuthi makuthiwa uyahamba usho ngoba bayakwazi ukubelethisa ingozi unelo ungaphuma lapha ayesengiyahamba kushiwo hayi usebuyele emsebenzini hayi usebuyele phesheya hayi usebuyele eGoli sebuyele eThekwini bayajabula abazali bayaxoxa bese wona ubelethiswa lelu dwendwe lengcuba lenjabulo manje iphenduka ingcuba ngalekhathi usuhamba lapha kuphaphalaza itekisi kushone wena wedwa ushayiwe ngoba uxoxe kwaze kwafika ngisho nakubantu abangathandanga njengoba ubuye uphethe oshekasi kwanuka egcekeni kwanuka umusi ukuthi kwanukusi lokuthi la ekhaya kuyosiwe kuyajatshula khona indodana eseGoli ebuyile masubuyele emuva ushawa omunye engashawa ngokulinyazwa athi uyabuye nje emsebenzini kade esekhaya bambelekisa isichitho ethi uyafika nje emsebenzini kuthiwa ima kancane kade hambe kukuhle so lento esikhuluma ngayo ilena edala ukuthi ke uma lento yenzeka la ekhaya kudala abantu bala ekhaya bangabe besayilandela ukuthi bayivale ihlala njalo ubone la ekhaya kunomuntu ohamba nge-wheelchair kwenze njani uhamba ngesihlalo esinamasondo na kuthiwa hayi walimala emotweni washayeka kancane umsipho lapha ngemuva ngeke sakwazi ukuphinda ayihambele mawuthi uyambheka lo muntu uphelele kodwa khona umsipha nje owodwa uhamba ngawo omunye uhleli la ekhaya akakwazi ukukhuluma akakwazi ukwenzani washayeka nje emotweni kwakhona umthambo othintekayo walimala lento iwumkhokha wala ekhaya wokuthi la ekhaya kunobungozi phecelezi kuyenzeka ukuthi emndenini kunomuntu owagadwa ngesibango washona amehlo akhe engaboni kahle eseze wafaka ngisho izibuko thothi ingane zala ekhaya zonke mhlambe ziwu3 noma ziwu4 5 bonke bafaka izibuko ucathi lo mndeni bonke bafaka izibuko yini kanti lento ilandeleleka emumva loya muntu washona lezi izibuko zangakhishwa kuye asisho uyikhipha kanje kodwa kuyikhipha ngokwesiko elifanele ukuthi uma umuntu enalesimo kwenziwa kanje uma lo muntu ehambe nesihlalo kwenziwa kanje uma lo muntu eshone eboshiwe kwenziwa kanje ngoba leyanto igcina ibe ukhondolo sizothi ke namhlanje abantu sizobanikeza isixwayiso
ngalento ngoba ukhona umuntu othi ekhaya awupheli unyaka singalimalile nemoto, ekhaya awupheli inyanga imoto ingaginqikanga, awupheli umsebenzi asihambi kahle siyaxoshwa, sinenkinga yokuthi silimala njalo sigwazwa njalo. Sizothi-ke yinto eyenzeka kudala la ekhaya emndenini isiyavuka ngoba njengoba singabantu siphila esikhathini sokuthi babekhona babephila kudala bashona kwavuka thina, nathi basiphila nje sisazoshona sikhohlakala usasikhona kuvuka abanye. So izinto ebezenzeka kithi njengamanje nakusasa sizokwenzeka. Le esikhuluma ngayo akusiyona le ukuthi uyahamba uyesihlahleni noma uyemgwaqeni nehlahla uyothi sizokulanda sikusekhaya nayi imbuzi sivala ingozi, akusiyo, kodwa inendlela yayo edinga ukuthi umuntu uma kuthiwa ngampela imehlele bese eyayilungisa ngoba baningi abantu namhlanje abaney'ngozi, abanye banemithungo, abanye abasaphelele, abanye sebenqanyulelwe ngisho izitho zabo ey'thile ngesimo sento eyenzekayo kodwa engazi ukuthi kwakwenze njani. Sizothi-ke umlahla bantu udwendwe lengcubo, indaba isuka ngombango ukuthi hhayi ngeke befike endaweni ethile, angeke bengene endaweni ethile noma ngeke. Lo muntu ufunga bese enza imithi bese lento iyaphazamisa uhambo lwenu nehlelwe ingozi. Enye ingozi iyehla ukuthi vele kuvuka inkomo, uthi uyayivika inkomo ungene kwenye imoto ushona, uthi uyayivika mhlambe kuqhamuka noma inyamazana ungene kwenye imoto ulimale. Kuvuka into ezokuphazamisa ukuze ulimale. Mangenjalo manje ufikele ubuthongo ubuthi zibaba usabathe nabo ubuthongo usuyangena njalo elokhuzeni ekulingekeni ukuthi uyalimala. Abantu abasibukayo njengamanje iyabenza leyo nto, athi umuntu awukade ngilele kahle kabi yini pho ngihamba nobuthongo. Sekufike lento ebizwa ngodwendwe lengcubo. Udwendwe lengcubo isibango, akusiyona into enhle ukuthi kujabhe abantu ngawe, kujabhe abantu bebekulindele kahle bese beyajabha. Lukhona udwendwe lengcuba lokuthi ingane ifunde ihambe iyongena e-university, iphume e-university ivele iyinikele ey'dakamizweni. Uyaluzwa manje selishintshile manje udwendwe lengcuba. Le ngane bekuzojatshulwa ngayo isebenze la ekhaya, ivuse ikhaya, ihambe iyoganisha, ivele ingane iyinikele nje ekuphuzeni nasey'dakamizweni nayo yonke into. Kuthiwa hawu usibanibani hawa vele nje aphuma phela. Kuthiwa lona imbona nje unamajazi wayephasa kahle, nimbona nje lona wayehlakaniphile esikoleni, kwase kuthiwa uzofuna indaweni ethile noma wayethathelwa umsebenzi endaweni ethile, kodwa ngalesi simo esamehlele udwendwe lwengcubo lushaya yonke into enizojabula ngayo, luyihlikize nje, luyichithe, luyiqede. Ngicabanga ukuthi ngizoma njengamanje ngimele ukuthi size ukuthi uthini usisi, bathini abantu. Emva kalokho bese sibuyela ekuthenini uma-ke siyenzeke siyenza kanjani, ngoba ukhona uzothi hhayi mina ngalimala emotweni, omunye uzothi hhayi ukhona owashona emotweni oyedwa, abashonanga bonke. Kufanele sibe nendlela ukuthi-ke siphuma kanjani lapho, ngoba ezinye izinto ngalolu hlelo luka-Thenjiwe TV zizosiza ukuthi ungakhiphi imali yenyangeni. Lezi zinto esizenza la zizosiza wena ukuthi ungakhiphi imali uye kumthandazo. Izinto esiyikhuluma la zisiza wena ukuthi ungayitholi usuyisangoma. Into esiyikhuluma la zisiza wena ukuthi ungayitholi kusasa usungene eweni lokuthwaliswa izinto, ngoba sichaza into njengoba injalo. Wena bese uyibuka ngelinye ihlo lokuthi mina ngayingena kanjani lento ukuze ihambisane nami, ngoba ukhona umuntu othi hayi mina ngizwile ngizokwenza ngendlela okushiwo ngayo. Khona uzothi cha mina ngidinga nje ukuthi ngelashwe kule nkinga, khona uzothi hayi ngalashwa ukuthi kwasala la, ngoba sikuveza obala konke. Ingakho ukuthi sithatha abantu, sithatha usisi, emva kalokho sesingena ekuthenini-ke uma-ke sike yaqala yenzeka noma yenzeka kanjani, yangavaleka noma yavala iyavuka, ukhona umntwana onenkinga, sesiyabuya-ke manje sizokunikeza iy'mpendulo zalokho ukuze ukwazi ukuthi uma uhlezi ekhaya ubuka lolu hlelo uthathe ukuthi angenze lokhu, angenze lokhu.
ukuya kumthandazi ukuya enyangeni ukuya kuphi akube istephi sakho sokugcina, kodwa zikhona izinto osuke wayizama nje wena ngesintu, wazenza nje ngesintu ngoba impepho iyisintu. Impepho ngokomthetho uthi uma uyishisa ukhuluma amadlozi kumele asondele kuzo ukuthi uthini, after 2 days noma after 3 ivele impendulo yento kade uyikhuluma, ngoba kudala amadlozi ayekhona ephila. Kwakulelo kuxhunywa emsamo kuthiwa kuwukuthi njengamanje agijima amadlozi akwenze lokho. So-ke siyafuna ukuthi abantu bayikhumbule leyo ukuthi ezinto ziyadinga ukuyikhulume nje emsamo ukuthi nakho la ekhaya kunje kwenze njani, ubone lapho usenalo idlozi noma likho. Kodwa uma wakhuluma wabona kwenza kumehluko, kufuneka wazi ukuthi unalo idlozi. Wenza kanjani ukuthi le dlozi lingasuki kuwe? Uyakhuluma la ekhaya kwenzeki lutho, usuyabona ukuthi alikho idlozi la ekhaya. Angeke uma likhona idlozi kwenzeke kanje. Idlozi ama-bodyguard kamoya, agade umuntu ngokukamoya, agade umndeni ngokukamoya, agade imisebenzi akunikeze yona, awugade umsebenzi kanje ngoba asemoyeni. Kuphela kudinga ukuthi wena ungawadini, ungawacasuli ukuze asuke kuwo, ngoba idlozi alizwani nento engcolile. Uma umoya olomzimba awubhekile wangcola ayahlehla amadlozi. Uthi wena ubulewe kanti wenze into embi yangcolisa umzimba wakho, kwangcola amadlozi, asebaleka-ke amadlozi. Wehlelwe izinto ube namashwa, ngithakathiwe, ngivaliwe, ngibulewe, kanti cha idlozi lakho lenhlanhla selibalekile kuwe ngesimo sento oyenzayo. Yingakho kuthiwa indoda ayidibani nomuntu wesifazane esey'nsukwini zakhe. Kwakwenzela lokho, hhayi ngoba kuzophupha imithi, cha, hhayi ngoba kuphupha imithi emzimbeni. Yingoba idlozi alizwani nalo, akakwazi ukumbatha nomuntu wesilisa esey'nsukwini zakhe, ngoba idlozi lakhe liyabaleka. Kwazi ukuthi uma kuleya ndawana uyama, ahlale azothe, ngisho iy'mpahla zomuntu wesilisa akayithinti, uyoze ahlambuluke bese kuyima eqala ukuthinta iy'mpahla zomuntu, aphinde futhi kuyima akwazi ukuthi ahambe ayombatha. Indlela yokuhlonipha amadlozi. Izingozi ziyasehlela, amabhadi asehlela, amanye ayenziwa yidlozi. Abanye bayaphuma la ekhaya ngomsindo, kuphunywe ngey'dudla egcekeni, kuphunywe ngayo yonke into la, kuphunywe nangamavosho, kuhanjwa, idlozi lidinwe bese lidedele lokhuzana ulaka bese kwehla ingozi. Kungakho ezinye izinto siyikhuluma ngoba sifuna ukubuyisela ubuntu kubantu, ukuthi abantu ababuyele esintwini, abantu abayazi imvelaphi yabo. Imfundo nenhlonipho kuyahambisana. Umuntu ofundile nje umbona ngenhlonipho, ufundile lo ufundile lo ubona ngenhlonipho. Kodwa umuntu ongafundile, hayi ubona inhlonipho ingekho eduze kwakho, ukuthi ayi lo engathi nokufunda kuncane. Ngoba into yokuqala esikoleni ma uyofunda abayazisa kakhulu inhlonipho, uyambona umuntu ufundile-ke lona akafundile. Asimeke ngenxa yesikhathi. Hayi siyabonga kakhulu dokotela. Mina nje engikufundayo kakhulu ukuthi asifunde ukuthi singashare yonke into. Ungayitsheli ukuthi wonke umuntu uyakujabulela, ungahambi utshela wonke umuntu ukuthi senza ukuthi siyokwenza ukuthi, ufunde ukuthi ngelinye ilanga nje kade behleli nawe beze kuthiwa hayi usehambile. Bathi bazokubheka iy'mpintshi zakho beze kuthiwa hayi uhambile izolo uphindele emsebenzini eGoli. Bangazi yonke imuvi yakho ukuthi uzomuva kanjani. Impilo fanele uyidlale ngathi udlala i-chess noma umlabalaba. Omunye umuntu angazi ukuthi what your next move. Isifundo sokuqala engisifundayo esihlale futhi sitshelwa yisona abazali. Engifisa-ke ukuthi ngikwazi, abantu abayibuzi yazi imibuzo. Indlela okuchaza ngayo kumane ngingabikho ngisho imibuzo dokotela. Manje mina ngimane ngingazi ukuthi ngizokwenze njani ngoba ababuzi nemibuzo balobe encomile nje ukuthi hayi this is too deep, this is informative. So ngiyacabanga ukuthi ingoba indlela ochaza ngayo imane ibe seqopheleni eliphezulu kakhulu. Ngicela ukubuza-ke, sesiyazi ukuthi okay sizo-avoida kanjani ukuthi kungazi wonke umuntu ukuthi uyaphi, ungayitsheli ukuthi wonke umuntu uyakujabulela. Sekwenzekile-ke yenzeka hlampe ingozi enjalo ekhaya, sivimba kanjani ukuthi ingaphinde yenzeke? Ikhona indlela yokuyivala? Angithi-ke lana sisi
indlela yabona le ndlela ngicela siyibambisise le ndlela ngoba masithi ikhona yini indlela siqonda ukuthi endleleni uhamba wonke umuntu noma ubani uhamba endleleni futhi indlela ayinayo umnikazi ngisho namagama emigwaqo abanikazi bawo awabasizi ngalutho ngabasiza mhlawumbe ngegama ukuthi lingapheli kodwa nje leya ndlela ngeke usho umthetho ukuthi ungahambi namhlanje kuhamba umnikazi wayo cha ihanjwe nombani indlela lokho ngamanye amagama kuchaza ukuthi uma kwenziwa izaba noma makwenziwa imizamo kwenziwa ngeindlela eziningi nalo uzokwenza ngendlela yakhe nalo uzokwenza ngendlela yakhe nalo akekho ozothi mina ngizokwenza ngihamba phezulu kodwa wonke umuntu uhamba kuyindlela yokwenza ukuthi ingozi ivalwa kanjani masikhuluma ke ngeindlela siqonda ukusho ukuthi wonke umuntu njengamanje olalele owake wabona kuvalwa owake wabona kwenziwa kwakuyindlela naleyo yokuzama ukuvimba yayingerong kodwa namhlanje sizokhuluma ngalolu dwendwe lwengcuba ngalokhu kuthiwa kuvalwe ngehlahla leli gama lokuthi phela kuvalwe ngehlahla akushiwo ihlahla leli lokuvimba ukuthi inkomo zingeke kushiwe phela umlahlankosi umlahla abantu kuvalwe ngomlahla abantu balahliwe bonke abantu lekha ivalwa kanjani leyo nto angithi ke manje la ngokwaThenjiwe TV sizoveze yethu indlela umuntu osekhaya ozoyithanda ukuthi ayi nami ngiyayithanda leya ndlela ngoba ziningi indlela okwenziwa ngazo right uma umuntu bezohamba ngokwehlahla kuthiwa kufe 7 kufe 8 noma kufe 10 kuyenzeka lokho bazofakaza abantu mhlambe kufe 3 abanye hayi ngoba kuyingozi abanye bangenelwe ngesibhamu nje badutshulwe kube ncane ndawo impela bedutshula abantu bashone 4 mhlambe 5 kuvalwa kanjani ilapho nje esimkhona umndeni uma wehlelwe into enjengale kunegama lokuthi umndeni usuku semanzini bese bethi abadala asikwazi ukuphuma siye kumuntu ngoba sisemanzini ake silinde kuqala siphume emanzini ngoba kushona abantu abawu8 la ekhaya kushona abantu abawu7 la ekhaya ubani ozoba namandla okuyohlola futhi ubani ozoba namandla okuyozwa ukuthi kahle kahle lento idalwe yini kodwa kuye kufanele ukuthi abazosala oyedwa noma abathathu bephume beye kumuntu befike beyibheke ukuthi lento idalwa yini ngoba zimbili izinto ezingenza ukuthi umndeni ubhubhe wonke umndeni ungabhubha wonke uma beyindlu yekhehle elithile baphehla amanzi baphehlela abanye ukuthi bengalungelwa ilutho labantu basukuma nabo bayofuna umuntu wazolungisa amanzi uthe melungisa amanzi lo muntu ashintshe amanzi angasaba mnyama kulaba abamhlophe abamnyama ngale ngalesikhathi bethi bayaphuma ngezimoto ngoba lapha makwenziwa amanzi ithayi lemoto liba khona amafutha abakhona udizili uba khona upetrol uba khona khathi bekhuluma la ekhaya siyahamba impela siyaphuma sendaweni ethile avukeke lamanzi bese yabambatha bayaphuma ngemoto konke beshone phansi laba abantu bacupha amanzi yizo manje indlela ukuthi ke isiyahluka ke manje ukuthi ke ukuvala akusikhona kuyokhuluma emgwaqeni ukuthi nashonela la sizolilanda nembuzi yalivala cha yini imbangela yokuthi labantu babhubhe bonke unumber 1 lo uma sekutholakele lapho ukuthi hayi bashana bebodwa bewumndeni amanzi anizuyivala nina ngalendlela yokuyobalanda labafela khona nizobangenisa la nivale chabo nizolungisa lamanzi nani ukuthi ke ngoba labantu sebegadlile ngalamanzi senza njani ukuthi sivale ngoba laba abashonile unengane lo ayithola lapha
ayethanda khona, omunye unengane mhlambe akesithi ingoduso yakhe, omunye unomakoti, kodwa mkhathi behamba lezi ayingane bezingekho zihlele lapha koninalume wazo, umndeni wazobhubha la. Manje uma nina senithi niyayivala lento, nisiza laba abantu abazothi kusekhaya lapha, abazoza la ekhaya bezoshayela, abazoza la ekhaya bezofudumeza ikhaya, kuthiwa yikini hambani ngini lingafiki likhona, bebuyela. Uma bebuyela lento ingalungisiwe iyabaphinda nabo. So ukuhamba kuyiwe-ke kuyofuna yini imbangela, kusize ekuthenini-ke khathi lilungisa laba basele besala unomphela. Unumber 1 wami lo. Unumber 2 uthi kuyenzeka kuphuma umuntu la ekhaya ahamba yohlola enyangeni. Mayefika enyangeni ahlola, ivele inyanga ithi yazi lapha kababo phakathi khona umuntu owenza ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Lo muntu ugqoka kanje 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 kanje. Lo muntu uyinto ethile kanje kanje kanje. Lona mebuya nalento efike ikhuluma la ekhaya, nomunye ahamba yoza avele loya. Elokhu evela loya bese behlangana laba bantu bethi asibashaye, asibavasi, asakho umuthi wokubavimba. Lo mndeni uzoqushwa ngokuthi ungene engozini, omunye awuzuqushwa kanjalo, uzomane uthengelwa abantu bethi behleli nje kungena abantu beshaye beqothule ngesibhamu. And kukabili ukunukwa. Ukunukwa kufana nalento okuthiwa ukuthwala, kuyahambisana. Omunye umuntu kuthiwa uthwele, omunye usuke ethwele ngempela. Omunye umuntu usuke engathwele kuwukuthi unemizamo ayizamile. Nokuthakatha, kuye kuthiwa umuntu uyathakatha, usuke ethakatha ngempela. Omunye akathakathi. Khona isihlakaniphi nje esimane sithathe inhlabathi la kugcobe khona, noma sithathe ithunzi lakhe sigeze ngalo simbize bese siyayithulela sona silale phansi, sishaya abantu sibabhubhise. Uma beyohlola kuvele loya, kuvele lo ngazutho ngempela ithunzi lakhe kugangwe ngalo, hhayi ngoba umthakathi. Nasebusuku uma bethi bayalala abomndeni bamphuphe bambone bahubha ngemkhonto, bemphuphe ebaphuka inyama enonile, bemphuphe ebanika izinto, kanti omunye wenza lokho, kodwa ithunzi lalo. Begcine laba bezohlasela la ekhaya ngokuthi kunomthakathi la ekhaya. Udwendwe lolo, sekufe wonke umuntu la ekhaya. Ngiqonda ukusho ukuthi-ke ngeke uyilungise-ke leyo ngokuthi kuzovalwa isibhamu la ekhaya ngoba kunomuntu abantu babulewe ngesibhamu. Izobheka ukuthi siqhamuka ngani. Uma sesitholakele siqhamuka ngale lesi sibhamu, ila khona-ke eseniqala khona ukulungisa lokho kuqala ngale kokulungisa ini isibhamu. Kuzoba yile yokuthi abantu bayahamba baningi, bayajabula, befike bengene engozini, kubhekwe kuthiwa hhayi ngoba kwinto yomndeni, kodwa kunomuntu onomona nongathandi ngalezi ngane ukuthi zijabule, ophose nje lo mlahlankosi ukuthi balayeke ngoba uyacasuka uma behamba, hhayi ngoba kuyini. Leyo futhi inendlela nakhona yonjani yokuyilungisa ukuthi siqala la iqhamuke khona lo mkhokha bese siyawuvala-ke. Ngiyama-ke lapho ngizothi-ke uma senithole ingonyuluka yokuhamba komndeni nengonyuluka yokudubuleka komndeni noma yengozi, ila nizoqala khona-ke manje ukuthi uma seniqala engonyulukeni seniyalidlula-ke, senizongena lapha ekuthenini-ke uma sesilungisile sesizobalanda, sizobahlambulula, sibenze babe ngabantu la ekhaya. Siqale lapho sibheke ukuthi khona ubaba la ekhaya, zikhona ney'ngane la ekhaya ezenzelwa umsebenzi, konje wona umsebenzi masiwenza sigcinephi. Ingane engakaganwa yenzelwa umsebenzi kumiwe kuphi,
esiganiwe kumiwaphi unomzana wekhaya umsebenzi wenziwa kumiwephi umama wekhaya umenza umsebenzi wenzelwa kugcinwephi. Yonke lento leyo iyabuya isizongena la ekutheni lo mntwana yena osele noyinkosana nabafuna kulunge lento sebeyiqaphelisa lapho ukuthi uma sebelandile babahlambulula sebeyaqala manje babenzela imisebenzi ukuze bekwazi ukuthi bakhanye, kodwa baqale ngokufuna isizathu sokuthi yenziwe yini le ngozi. Yiyo-ke lento edala ukuthi noma umuntu efa odokotela abamane bethi mthatheni nomngcwaba, kodwa baqale bethi bafuna ukubheka ukuthi isiphi isizathu esimenze washona. Emva kalokho bese benza incwadi ukuthi ubulewe ukuthi yothi ukwaziwe, kodwa kuye kubheka ukuthi into eyenza ukuthi leli nxeba lithatha umphefumulo wakhe yini, bebhale phansi. Nokwelapha kunjalo, ingakho kuthiwa uma uyolapha enyangeni kumele uyohlola, ngoba kufanele ubheke ukuthi inkinga yakho iqalwe yini ngaphambi kokuthi kungene imbiza noma kungene insizi noma ugeze, kodwa yini leqala inkinga yakho. Emva kalokho kube suyalulama-ke usizakale. Sizosho njalo-ke nakubantu ukuthi indlela yokwelapha nendlela yokusizakala iyadinga ukuthi ibhekwe kuqala la khona umonakalo. Ngiyaxolisa usungena emoyeni. Hey, siyabonga kakhulu dokotela, siyabonga kakhulu bahlali. Ngizocela nje ukuthi siyivale lapho, kodwa imibuzo leminye singayiphenduli ngiyayibona, sizoyiphendula eceleni. Kune-emergency nje ephuthumayo ekufanele ngiyi-athende. Kodwa I'm sure siphendulekile okuningi. Ngiyayibona futhi leminye imibuzo ningasabi izophendulwa. Sizoyiphendula, nizoyithola ivideo yayo. Ningakhohlwa ukuthi subscribe lapha ku Dr. Mnguni TV. Nazi iy'namba za Dr. Mnguni. Nanokuthi ukusubscribe guys kumahhala, ukusubscribe ku YouTube kuyasisiza kakhulu ukusubscribe. Njengoba nje udokotela wethu sesimjabulisile samfikisa ku 5,000. Ngicela nje kusasa manathi uyavuka nje. Simane simgile nje avuke no 6,000 noma no 7,000. Amana azazi ukuthi kanti uzokwenza njani. Athi mhlambe ngelinye ilanga uyofisa ezosidayisela umuthi wama-subscribe. Ngiyabonga kakhulu dokotela, ngicela ukukupha ithuba lokuthi uvalelise. And guys, I will answer all your questions. Ningasabi, all your questions will be answered. Siyabonga kakhulu. Hayi-ke nami ngiyabonga kakhulu bafowethu, ithuba sitholile ngiyagcizelela soniphendula. Number 2, njengamanje ngizoba nosigqemeza Mbatha uKhozi FM. Ngiyacela ukumbingelelela ngoba unathi, ngiyambingelela kumanje usibhekile, ngiyambingelelela ngizoba naye nje manje ngekudala. So ngiyabonga kakhulu bazalwane, ngiyacela ukuthi-ke siqhubeke njalo nokusubscribe nokusupporta nje umbono owehlela usisithenjiwe ukuthi sibe nezinto ezinjengalezi. Siyabonga, Nkosi ibusise. Noma kanjani imibuzo izophenduleka. Ningalibali ngomsombuluko sizobe sishaya ngolunye unyawo. Khona into enkulu esobe sinicela yona, engicela ukuthi wonke umuntu ngomsombuluko 9 o'clock ahlale eduze kwefoni yakhe, kuzokwenzeka umangaliso. Nkosi nibusise. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu guys, siyanithanda. Asiyembeke manje siyolalela usigqemeza ku Khozi FM. Siza ukuthi usiphatheleni ngakhona uDr. Mnguni. Ningakhathali ukuthi subscribe please bakithi. Ngifuna ni subscribe kube ngaze kuze kube ngathi uthenje unenyoka yama subscribers. Kuze kube ngathi khona inyoka enfela ebusukuni leli nibambe ni subscribe ngenkani. Thank you so much guys. Siyanithanda, nibuke namanye ama-video amadala ngama-topic amaningi ahlukahlukene. Siyanithanda, sinifisela okuhle kodwa sinifisela inhlanhla.